Sanibonani. Bafowethu, la eSouth Africa kunomthetho obizwa ukuthi freedom of speech. Okusho ukuthi wonke umuntu unelungelo lokubeka umbono wakhe. Siyajabula-ke bafowethu uma kunjalo. Futhi asinankinga nalokho. Singene-ke la ko-TikTok bafowethu nje. Sibukela iy'nkulumo zabantu namavidiyo abantu. Hhayi bekhuluma abantu futhi asizaphawula, asizaphendula futhi. Kodwa khona into e-sensitive bafowethu engicabanga ukuthi lo osuke enza leyo content leyo akanaki ukuthi lento le i-sensitive kanjani. Lento yokukhuluma ngenkolo. Bafowethu, ayikho into e-sensitive yokukhuluma ngenkolo. Ey'ntweni zonke nje ayikho into e-sensitive njengaleyo cause inkolo bafowethu uma nisuke nikhuluma nje ngayo noma nidibhetha ngayo, ikhuphula imimoya nize nixabane ngenxa yayo. Kodwa noma kunjalo kunabantu nje abavele nje benze ama-content bekhulume. Uthemba lo muntu okhulumayo akayazi nento akhuluma ngayo, kodwa futhi lento akhuluma ngayo uyayigaranta. Yena unesiqiniseko sokuthi u-right, unesiqiniseko sokuthi u-correct. Kodwa into akhuluma ngayo akayazi. Uma ngase ngempela kuthiwa uhlala phansi naye uyambuza ngalento, angagcina angene enkingeni because ngeze kwazi ukuphendula. Angagcina enganayo impendulo. Angagcina engabi nazo impendulo. So lento le okuvele ukhulume nje bafowethu ngezinto ezibucayi kanje iy'nkinga. Mina-ke bafowethu ngi-sensitive kakhulu uma kukhulunywa nje ngenkolo. Ngibe sensitive kakhulu, kakhulukazi uma kwathinteka umNazaretha. Kunensizwa la, angiyazi le nsizwa le enobuso obuyisikwele nje, angazi noma bathi uMax noma bathi bani. Kodwa nje kulapho le ejwayele ukuthuka amaNazaretha. Iyayithi le nsizwa weManazaretha ayikho into ekuthiwa ubuNazaretha. UbuNazaretha kwakuyindawo, indawo eyahlala kuJesu. Ngimdabukela kakhulu lo mjede uma ekhuluma kanjeyana. Ngoba uthatha lo mbhalo lo obhalwe lapho ukuthi uJesu waseNazaretha. Okokuqala nje into angayazi ukuthi iBhayibheli liyaguqulwa iBhayibheli. IBhayibheli kuhamba elibhalwe kabusha, elibhalwe kabusha. Ngesikhathi libhalwe kabusha liguqulwa, ziyashintshwa iy'nkulumo ey'suke zibhalwe kuzo zibekwe ngenye indlela. Okokuqala nje kufanele ukwazi ngobuNazaretha. UbuNazaretha budala, iyona nkolo endala. Okwesibili kufanele ukwazi ubuNazaretha kwakuvele kunezitha. UbuNazaretha kwakuvele kubulawa. Kucebwe nje ngapho. Njengoba kushintshwa iBhayibheli nje, kushintshwa namazwi abhaliwe, kushintshela ukuthi kwakubulawa ubuNazaretha kahle kahle. So uJesu wayeNazaretha uJesu. Kodwa ngenxa yokuthi kwakubulawa ubuNazaretha kungafuneki ukuthi kube khona, kwashintshwa kwathiwa uJesu waseNazaretha. Uma ukuthi ubuNazaretha kwakuyindawo, ukuyibuza ukuthi leyo ndawo leyo iphi. Uma uthi wena uJesu waseNazaretha uthi kwakuyiNazaretha ngoba bathi kwakuyi-small village. Umbuzo uthi iphi leyo small village leyo ngoba phela zonke indawo ekhulunywa ngazo eBhayibhelini zisekhona. Ngisho oGibhithe basekhona, zonke nje indawo eziseBhayibhelini. Indawo ayipheli indawo bakhona phakathi. So le ndawo leyo uma ukuthi yayikhona impela ekuthiwa kuseNazaretha, obani abanye bahlala kuyo? Ubani nje omunye umuntu owazi kuthiwa ongakhuluma kwaleyo ndawo leyo? Ubani? Akekho umuntu wakuleyo ndawo cause leyo ndawo leyo ayikho. La kwaguqula umbhalo ukuthi uJesu wayeNazaretha kwase kuthiwa uJesu waseNazaretha. So ngizothi-ke bafowethu uma nizokhuluma ngenkolo, ngathi ungakhuluma ngento oyaziyo kahle ngempela, ungathathi ngokombhalo ngoba umbhalo uyaguqula umbhalo. Umbhalo kuya ngokuthi umuntu wayebhala ngaso sikhathi leso inhloso yakhe kwakuyini. So uma uzohamba uhefuza wena uthi ubuNazaretha abukho, kwakuyi-small village le eyahlala uJesu khona. Uthatha into ebhalwe lapha, awazi lento lena ukuthi izibhalo kanjena nje yayisukelaphi, iguqulwe nini, yabo. Uma sesibuza lento le ngeke uzukwazi ukuthi uphendule. So bafethu ake ninalo into lokukhuluma ngenkolo, noma nikhulume nje cause leya nto i-sensitive ngempela uyogcina uzonda abantu, ugcina usunezitha, uthi wena uzondela iqiniso kanti azikuzondela iqiniso.
abantu bakuzondela lento ekhulumayo ukuthi awuyazi. Ukhuluma ngento sensitive, uzobhibhila nje, uzophalwa ngento ongayazi kahle kahle. Ukhuluma uzokhiqiza amagwe kuphela, uzogara kuphela ngento ongayazi, nawe vele wathatha umbhalo njengoba unjalo, waqhamuka usubhala, usukhuluma ngawo nje. So ake sinake bafethu lento